Sanibona bafethu uvane lo. So abantu abaningi baloku bengitheka, abantu abaningi baloku bengibuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani lavana. Ngizwa kuthiwa iPyramids FC idisqualifyiwe ngeke ikwazi ukuyidlala ifanele against Mamelodi Sundowns. Ngithi mina kanjani? Akukwazi kuba yabo ayikwazi ukwenzeka leyo nto leyo. Orlando Pirates yashawa iPyramids fair and square. Yabo we all saw the game. We all saw iPyramids isha iOrlando Pirates ngo 3-2 ngesecond leg kade idlala le ekhaya. Yabo so ngiyapela kuma socials abantu baloku beyiposta lento le bafethu musana ukukholwa yonke into eniyibona online musana ukukholwa yonke into eniyibona online njoba nibona la khona oseshile lapha ka YouTube abuka ka Facebook sisa Facebook because most of the lane indaba lezi qhamuka ka Facebook yabo but ke kukhona oseshile lapha ka Google what did Pyramids disqualified yabo I'm sure bethu did Pyramids get disqualified waswaphendela ku-Google la wathi uGoogle yes Pyramids FC was disqualified by CAF Champions League yabo mase uziyabheka isource yale indaba le uX kwabamaziye kuX uTwitter lo uTwitter indaba ezisuka le indaba ezenziwe yabo iAI overview uthatha into eyenziwe uthatha ipost eyenziwe umuntu kube ngathi iyiqiniso kanti akusilona iqiniso musana ukuhamba nikholwa yonke into eniyibona online mufuna ukuthola indaba zangempela hamba uye kwi-page le-CAF uzokutshela zonke indaba njengoba nibona nje nalesithombe si-edithiwe nalesithombe nje nisibona si-edithiwe so Orlando Pirates bafethu ngeke ikwazi ukuyidlala ifinal yabo ngeke ikwazi ukuyidlala ifinal yabo I would have loved to see Orlando Pirates playing ifinal but ke njengoba izinto zistanda right now Pyramids FC will play ifinal against Mamelodi Sundowns yabo bafethu musani lo ningitheka kulezi zinto angifuqa ma yabo kuze ziloke ivusa amanxeba bangenasidingo nje ziloke ivusa nje amanxeba bangenasidingo isidingo singekho yabo nani loke niqhwanda le ndaba niloke nivusela amanxeba lo muntu lo ukhiphele indaba lezi umuntu umhlambo support iKaizer Chiefs noma umuntu osupport iSundowns ofuna ukushaya ibhensa ngeOrlando Pirates yabo ufuna nje ukushaya ibhensa ngeOrlando Pirates ayihlekisele ngePirates azikho le indaba lezi le source le isource eqhamuka kwa Twitter umuntu ubeyijokela nje nothing serious yabo uGoogle wathatha leyo nto leyo kwaba engathi iyiqiniso yabo abantu abaningi phela bazoyikholwa yabo sibaningi la asifundisekanga ngendlela ezifanayo yabo njengoba singafundisanga ngendlela ezifanayo mina ke ngizofika lapho ngizozama ukuqondisa kulabo abangifollowayo kwabangibuza ngizozama ngicacise ukuthi cha akusilona iqiniso leli into ekanje yabo uvane sports lo bafethu ungakhohlwa subscribe lapha YouTube yabo ngiyabonga support eningi yayo nabafethu.